Incwadi ka 1 Thessalonians 5 verse 17. Pray without ceasing. Khulekani ningaphezi. Namhlanje kuseni ngivumele as we are starting off the year ukuthi ngibambele lento ukuthi mawufuna ukunqoba mawufuna ukuphumelela ibambe imfihlo esemthandazweni. Abantu abazonqoba, abantu abalwa izimpi zabo emthandazweni, kodwa bonke abantu abalwa izimpi zabo beme ngeenyawo bengaqalanga emthandazweni ngeke bekwazi ukunqoba, ngoba izimpi asinqobi ngokuma ngeenyawo bese si-attack laba abasilwisayo, kodwa izimpi sinqoba ngokuthi sihambe siye emadolweni siyofuna uNkulunkulu siyothandaza bese sinqoba khona. Indawo yokunqoba izimpi oyobhekana nazo ukuthi uhambe uye enkosini emthandazweni bese uyanqoba. Ingakho lelizwi esilifunda namhlanje lithi pray without ceasing. Mawufuna isikhali esinamandla kuyidlula zonke izikhali zokuhlasela nesokunqoba isikhali, ngicela wazi ukuthi isikhali ongasebenzisa isikhali somthandazo. Umthandazo unamandla, umthandazo awuvaleleki, umthandazo awuvimbeki, umthandazo ukwazi ukungena la wena ongakwazi ukungena khona physically. Umthandazo has no limits, umthandazo has no distance, umthandazo can penetrate where no man can penetrate. Umthandazo unamandla, it can change the course of time. Umthandazo unamandla, it can change even the policies and the regulations of time. Sinamandla isikhali somthandazo. Ma ufuna ukunqoba ubokwazi ukuthi isikhalo kuyomela usebenzise isikhali somthandazo, ngoba indoda elwa izimpi zayo emthandazweni awukwazi ukuyahlula. Nowesifazane olwa izimpi zakhe emthandazweni awukwazi ukumahlula nokumelana naye, ngoba abantu abalwa izimpi zabo emthandazweni abazilwi bebodwa kodwa bazilwa noNkulunkulu. Ngakho umthandazo unamandla. Into eyenza noSathane ekulwise kangaka mawuthandaza ingoma wazi imphumela yomthandazo ukuthi namandla kangakanani. Ingakho uza umthandazo ungawuthandi kangaka, ngoba the enemy understands the power of prayer. Unamandla umthandazo. Ingakho lichilelizwi pray without ceasing. Sikhuleka singaphezi, sikhuleke ekseni, sikhuleke emini, sikhuleke ebusuku, sikhuleke ukuhamba kahle, sikhuleke ungahambi kahle, siyathandaza ngoba kunamandla asemthandazweni. Maske sathandaza kuba khona into eyenzakalayo. Isitha singakuphuca konke sikuphuca khona, kodwa ungalenzi iphutha lokuthi uphucwe nawo umthandazo. Ungalahlekelwa ikhona konke okulahlekelayo, kodwa ungalenzi iphutha lokulahlekelwa umthandazo, ngoba ngaluza konke nginakho as long as I can pray. Ikhona into esengenzeka, ungangilahlekela okungilahlekelayo, kodwa mangisenomthandazo ngisakwazi ukuya emthandazweni. Ngina lo ophethe konke okungilahlekile kuyophinde kubuye as long as umthandazo usekhona. Ngiyacela kulonyaka ungaluza abangani kodwa ungaluzwa umthandazo, ungaluza imali kodwa ungavumeli ukuluza umthandazo, ungaluza nomsebenzi kodwa ungakuvumeli ukuluza umthandazo, ngoba umthandazo unamandla. Umthandazo uvula iminyango, umthandazo uqaqa ibopho. Ngakho ungawubukeli phansi umthandazo. Khulekani ningaphezi emthandazweni khona impendulo. Ayimphumlani inkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.